Oh. Jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa. Abanemizwa bazokuzwa bekuzwele kepha abangenayo imizwa. Uma ngikuhaya ngeke beqede ukukulalela kanti-ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukukufunda ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa. Ngokwenhlonipho ngiyakuthuma hamba nkondlo yami uyokhuluma nobaba. Bengixolela bazonyatheleka ngephutha zifa ngamvunye fika ubabuze inkondlo yami ukuthi ngani ukubaba kwabo bekubabisela ngisho ezinganeni zabo abazizala esisendeni. Hey man ifili Africa ngiyafunga lezi yizi izinsuku zokugcina. Bayakhala omama bakhala ngabayeni babo asebathenga izingane ezincane ngempande yesono ukuze bezuze abakukhanukayo. Tshela mina madala kambe uyikhanuka kanjani ingane ongayibiza ngomzukulu wakho? Buka ungiphinqela amehlo ngokukubiza ngomadala kambe ngingakuhlonipha kanjani mina usahlulwa hlonipha wena thuba lala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa abanemizwa bazokuzwa bekuzwele kepha bangenayo imizwa uma ngikuhaya ngeke beqede ukukulalela kanti-ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukukufunda ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa hamba ngolayini nkondlo yami ungabe usayekela khwela kubona labo mama bakhathele ufike ubabuze ukuthi seyashonaphi imbokodo ngoba kubona ngibona amagabade bheka bayaphuhluka ngaphakathi ukungcola bayanuka yazi ngike ngezwa abanye omama bekhuluma benganake nanginaka itopic yabo ibingamadoda bekhala ngamadoda abangabuye ematoheni uthi omunye mina ubaba kaphilani yazi bomkhozi usengiphuza inyongo kuyophela iminyaka emibili manje lutho ukubuya ekhaya yona imali uyayifaka nokufona uyafona kodwa khona la kushoda khona uyakhohlwa ukuthi imizwa yami ayifidwa lona uphuthu njengoba nje ngifuye wangishiya lana wahlekela phezulu omunye wathi yeyi wemkhozi yazi nami kade ngifana nawe kodwa ke ningangiphathi ngahlala ngakhathala mina owakwami engabuyi ngase ngibona ukuthi ngogcina sengibakhelela emzimbeni wami abazonana usawoti sangiphelela isimilo njengoba ungibona ngisulekile nje sengiphilela yena lo mfana wakwamakhelwane ofika ngokuzofaka igulubhu yeyi mani kwaze kwangcola ezweni ubabona ngokuzipitsha ngezipahla bebadala ukuthi have beheha abafana abancane ngotakwethu kwabonakala ngokuncipha omama bomkhuleko sebengayi kulwesini ukuthi yeyi have bezokwanda benkohlakalo Jubalala nkondlo yami yokhuluma nabanemizwa abanemizwa bazokuzwa bekuzwele kepha bangenayo imizwa uma ngikhaya ngeke beqede ukukulalela kanti-ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukufunda ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa Kuleza intaba nezintabakazi abaphelela kuzona. Jubalala nkondlo yami ungilandele bona lingaze lishone ilanga. Yebo bahlulekile ukulandela iziyalo zabazali balinga ubucwebo bomhlaba bazenzela umathanda. Baqinisile uma bethi kuxhoshwa libhekile nabo baxhophekile balingwa izimo zomhlaba. Ngiyezwa kimi ngaphakathi badinga usiza bayibona indlela. Yebo uzenzile akakhalelwa kepha kukhalela uzumekile. Kepha ekugcineni siyadinga ukulungisa lapho esona khona kuleza intaba nezintabakazi abaphelela kuzona. Jubalala nkondlo yami ungilandele bona lingaze lishone ilanga. U-Anele imbongi esakhula. Jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa abanemizwa bazokuzwa bekuzwele kepha bangenayo imizwa uma ngikuhaya ngeke beqede ukukulalela kanti-ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukukufunda ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa ungadikibali inkondlo yami njengamanje ngikuthuma kule jende esikhathazile ezweni ufike uyitshele ukuthi akusizi ukuphanga umdaka lingananga balindeline ukuna ukufika kwesikhathi abangafuni ukusetshenzelwa abafana ngoba uma wenze lo mfana zonke izinto naye uvele ebone seku-owna ingakho nje izidumbu zabesifazane ngaphansi kwesandla sowesilisa nje zingaka uphinde ubatshele inkondlo yami ukuthi ake besigcine manje izingane bengabe besazihoshula nemhosha kanye nezitamkoko okukhalile kwathi khona kudalelwanga ukuthi kuzolahla imiphefumulo nakho akusathandi ukubekwa amabala lafakazi itholethi lathi mhlampe nina ningcono mina ngangidalela ukumukela ukungcola okuyindle kodwa namhlanje ziningi izidumbu zemphefumulo ephuma engenacala esifakwe kumina ngaphandle kwesivumelane yeyi ubuntu abubuyele ebantwini mani Jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa abanemizwa bazokuzwa bezizwele kepha bangenayo imizwa uma ngikuhaya ngeke beqede ukukulalela kanti-ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukukufunda ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa awukuyokhuluma nesiqhwaga banewethu inkondlo yami ufike ubatshele ukuthi thina sesikhathele ukufihla manje namanje ake beyekela inkani kuyafiwe enkanini yeyi mhlola kafalaza nongakwazi ukuphatha isibhamu uze sekuthembisa ukukudubula yeyi inkani yomlomo ayingangakwenza nokugcina emakhaya lokho ngoba emazweni ezweni zokufela. Hey amasoka, khuzana amasoka, qoba yavungula ukulala namantombazane sekwaphenduka i-competition ebafaneni bamanje. Ngike ngezwa beqhoshelana ethi omunye mina embhedeni wami sekwalala inqwaba yamantombazana ngikhompisi neshishimane. Ngezwa inhliziyo yami ishona phansi ngoba ngivele ngacabanga umalume owadlula emhlabeni ngawo amantombazane. Ngoba ngisho kubanda yena ubesho kahle ethi akawufaki ujazi. Uphi namhlanje amasoka ajeka umhlabathi ngesifuba. Uyagawula ugawulayo asofaka amajazi bomagawula. Jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa. Abanemizwa bazokuzwa bekuzwele kepha bangenayo imizwa. Uma ngikuhaya ngeke beqede ukukulalela kanti ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukukufunda. Ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa. Sengikuthuma okokugcina nkondlo yami ihamba ufike utshele lona engangithandana naye kule minyaka eyedlulile ukuthi makabuyisele inhliziyo yami emanxiweni la sasakhe khona. Uphinde umkhumbuze nokuthi kuyavaleliswa emzini womuntu uma usuhamba futhi awuhambi nento zabantu ngokungemvumo. Mtshele nkondlo yami ukuthi wangilimaza ngoba abangithandayo nami engibathandayo ngiyahluleka ukubathanda ngoba yena wahamba nenhliziyo yami. Jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa. Abanemizwa bazokuzwa bekuzwele kepha bangenayo imizwa. Uma ngikuhaya ngeke beqede ukukulalela kanti ke uma ngikubhalile ngeke beze beqede ukukufunda. Ingakho ngithi jubalala nkondlo yami uyokhuluma nabanemizwa. Dankie, ngiyabonga. Bekumlayo imbongi ecikozayo. Jubalala nkondlo yami iyokhuluma nabaningi. Ubaphi isineke nothando ngoba seliphelile likamthaniya. Sikhuluma intsha namhlanje iphelelwe ikusasa ngenxa yedakamizwa. Abanye abasalala emakhaya sebephunde kwabadayisi bomzimba. Kanti bomama nithule nithini nampo kodwa qotha itshe nesisekele uma izolweni oliphenduka imvunda nikhona. Jubalala nkondlo yami iyokhuluma nabaningi. Usizi lwehlela thina kodwa nina niboni. Mase libulala nayini izwe kanti sesophephela kobani sikhale kobani. Udakhe lihle lamaswazi.